simshayile izandla kakhulu ekuseni sivule umlomo bese siyambonga ngegama lenkosi uJesu. Akakube lowo nalowo nje ekuseni avula umlomo wakhe bese yambonga uNkulunkulu. Usho njalo uDavide uthi mbonga uJehova mphefumulo wami nako konke okungaphakathi kimi, makudumise kubabaze igama lakhe, ngoba igama lakhe lingcwele, igama lakhe liphakeme. Akakube lona lowo ekuseni akavula umlomo wakhe egameni likaJesu, kube lona lo bese uyathandaza. Sesikhona phambi kwaNkulunkulu ekuseni, akothulula inhliziyo yakho njengoHana owayithulula inhliziyo yakhe emva kweminyaka eminingi izinto zingenzeki empilweni yakhe. Kodwa lithi izwi likaNkulunkulu ngalowo nyaka uHana wakhuphuka wabheka eShilo. Oshanda makhosaya ithi iBhayibheli ngalowo nyaka wayengadle ngisho ukudla, efuna ubuso bukaNkulunkulu. Ake sifuna ubuso bukaNkulunkulu ekuseni. Kube lona lo wathi Nkosi nawukhumbula abanye namhlanje uzungangishiyi nami. Shaya izandla zakho, vula umlomo, thandaza manje. Everybody pray, everybody pray. Baba wethu ingcwele egameni likaJesu, Baba egameni elingaphezu kwa wonke amagama, Baba egameni esithi nasilibiza. Nkulunkulu ongcwele kuthuthumela amathimoni ncibilika izifo, iyabola dwala lethu imithi yabathakathi, ziyagasuka izibopho zeminyaka, iyavuleka Nkulunkulu ongcwele iminyango. Bayathe langa lokulunga, bayathe dwala, bayathe sonini nanini, bayathe mdala weyinsuku. Ungu Alpha, ungu Omega, uyisiqalo nesiphetho. Kuba bonke akekho njengawe, kuba bonke akekho ongafaniswa nawe. Ungumafula kuvaliwe, unguJehova igama lakho. Wawukhona umhlaba nezulu ungakabikho, wawukhona indalo ingakabikho, wawunguNkulunkulu phila. Baba egameni likaJesu, Baba egameni eliphilile, kawuzambule nasekuseni, kawuzibonakalise nasekuseni. Akuhambahambe phakathi kwalendlu, akuhambahambe phakathi kwale ndawo. Sizwa amandla akho, sizwa uqobo lwakho, sizwa inkazimulo yakho ngegama likaJesu, ngegama elinamandla. Baba sikhuza sibophe imimoya, sithi kwasayinagunya Baba kayinasabelo egameni likaJesu oyinkosi nongumsindisi. Baba nalifa lakho, Baba nalibandla lakho, Baba egameni likaJesu melana nezidingo, hlangabezana nezidingo. Baba siyathandaza, size kula ndawo, sidele konke ngenxa yethemba esinalo kuwena. Baba wethu ingcwele, akothatha indawo yakho nasekuseni. Nkulunkulu kawuzambule Baba uyibonakalise ngegama lenkosi yethu uJesu. Thinde Baba omunye nomunye okhona kule ndawo egameni likaJesu ngesakhe isandla esinamandla. Baba uvula iminyango emisha, phelelisa Baba izinto egameni likaJesu. Ushamako satalabasa repasike yando adosa mikatapo satekeya shiba Baba sikapayonta lipa santa katosha ripa katusha paya inababosi kabayonda rekemonda adosata mikatosh kapaduka mibrakatusha taya lipapa sikapatosha ripakatosha teketo mibrakatusha kaya
Yabababosikapaya. Mantorika pasuta. Lebosikapayate. Ibrakadushataka. Yandeleboshakata. Yandelebosikamaya. Mibrakadushale. Yandeleboshakata. Inabababosantaka. Inabababayanda. Ilabababashaya. Yabasikaparosha. Yantokomonstata. Ibraya tokoshate. Ibrando adoshita. Mika pakushatakata. Liba sante ketosha. Mika pasikapaya. Mandoya kadushana. Ripapaya kado. Iando bosatekeya. Iante tete popoposata. Iante pepepepe sikatapa. Iante kemonto poposa. Iandola bosikateya. Iabababosataya. Ripakatoshata. Ripakatoshikeya. Yantelepesakato. Iabokosaya. Ontorababasikata. Ontorabababasanda. Ontorabababasike. Ontorabababosa. Iamandoshadeya. Yandeleboshata. Yantakatushakata. Ibrakatusha. Mikadoshata. Iabababosakapapa. Yantetepesateke. Yanteleboshaya. Come on, let us pray. Let us pray. Ribaba shikapoya. Mikadosh kapaduka. Yandelabosaye. Yandelabosata. Oh yes, Jesus. Oh yes, Lord. Oh yes, Jesus. Mantelebeseke yando bobosa. Yerababosi kababababosa. Yandelamosi kayando. Oh yes, Lord. We bless your name, Jesus. We worship you. We worship you. We give you praise, God. We give you glory, Father. Thou art worthy to be praised. Arise, Jehovah. May all your enemies be scattered. Arise, King of glory. Rise up, Jehovah. Rise up. Rise up, mighty one of Israel. Rendelemo Shapaya Kados. Shinamabosaya. Shendelebos. Sanamande Kesia. Oh yes, Lord. Mabos. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Master. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. I guess Peter Samu Pisham Perkulo. I guess some Shalin is Sanjungulu. Come on, let's give the Lord some praise. He's worthy to be praised this morning. Come on, church, let's give him some praise. He's worthy. He's worthy. He's worthy. There is none like him. He's worthy. Yes, thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. As I'm pinning for some couple little kuli is somewhere. Tanda Asowami Yabongosi
Thandazo wami thandazo wami thandazo wami yabumthandazo wami thandazo yebo iwongo thandazo wami yebo Nkosi umthandazo wami thandazo yebo Nkosi thandazo wami thandazo wami yebo thandazo iwo Nkosi thandazo wami yebo thandazo iwo Nkosi ake simphindeni bangcwele ngehlombe elikhulu uNkulunkulu ekuseni. Haleluya. Ayibonge inkosi bangcwele. Ayibonge inkosi bangcwele. Akabonge uJesu ekuseni. Ake simshayeleni bangcwele izandla. Kuhle uNkulunkulu. Ngiyacela bazalwane siseme ngezinyawo ningivumele ngithathe leli thuba ngibingelela ibandla lonke umzimba kaKristu makoti wewundlu egamele kosethu uJesu. Siyabingelela bonke obaba abakhona phakathi kwethu, sibingelele bonke omama, sibingelele bonke abantu abasha egamele kosu uJesu. Ngiyacela bazalwane sibashale izandla kakhulu obaba nomama nabo bonke abantu abasha bashalele izandla. Our praise team nabo siyababingelela uKibonisi bethu osandishene wethu lapha ngasemumva imedia team. Ngiyacela nibaqhubele ihlombe elikhulu. Praise the Lord. Team ethe protocol ama ushers wethu nabo futhi ngicela sibashale izandla. Lastly ngicela sishale abefundisi izandla, ingcebo senkosi. Hayi kusho ukuthi niyashumayela abafundisi, abantu mabanizwa ku TV. Yabona ukuthi seprofetwe ne TV. Soon nje sizovela ku TV, seyiprofetiwe sizoba neyethu i-television, Eagle Mountain Television or Eagle Mountain Channel. Hayi ake nishale ukhozo lumaphiko phiko bo. Hawu kodwa Jesu. Ngicela nje ungakahlali phansi ubingelela abantu ababili, abathathu, abane, abahlanu
abayisithupha abayisikhombisa awu siyamqeda u7 siyamqeda u7 next week nje sobe siku8 ake sibikelelane nje kube khona nje umnyakazo abangapha beze ngapha abengelela bangapha beze ngapha babengelela bangapha webonje leyo nto webonje leyo nto webonje leyo nto bengithe abangapha beze ngapha namangapha beze ngapha umnikeze umakhelwane umthando umnikeze ihug umnikeze uthando uncome nje into enhle uthi wazwaqoka kahle makhe inhle ingubo yakho yawumtshela yaze inhle i2-piece yakho uthi azisezinhle icathulo zakho bese umbuka ihairstyle uthi yazi yayinhle ihairstyle yakho uma ngabe ushaya ikhathi njengami uthi yazi yaqonda ke le khathi yakho uma ngabe akananwele uthi yazi yayinhle i-chiscope yakho kodwa uqaphele uma usisi kanti kuma ubhuti eduze ungasho ukuthi inhle i-chiscope yakho uthi lihle ikhanda lakho ngiyacela bazalwane siphinde sishaya uNkulunkulu izandla nakho singahlala phansi bangcwele egameni lenkosi siyambonga uNkulunkulu kakhulu we are fresh from Johannesburg eGauteng ayibekhala kuyasho ukuthi baredi abantu baseGoli nilindelwe ke bazalwane eGoli Theku nilindelwe ngamehlo abomvu bathi abazalwane kade bayehla indlela ezeThekwini bathi it's your 10 nyukane akunyungwe ngiwa eGoli seliphumile ke iposta lethu uyambona that woman of God olapha kuyipost akufuna ukukhuluma kakhulu ngifuna abantu benyuke abathi thina soyibamba ku live ungeke siveze soyibamba ku live mamgqobozi uyibamba after 2-3 days ayibonga inkosi esimshayelela izandla uNkulunkulu hey kodwa nathathwa phi yazi abantu baseThekwini banento yabo nje nathathwa phi akubuza umakhelwane nathathwa phi kodwa manje amen bazalwane on a very serious note siyambonga uNkulunkulu ohamba nathi siyibonela umusa ayikho into Nkosi yami futhi ayikho into esingayishaya isifuba ngayo ukuthi yoba nisibona simila vele we deserve to stand la cha kwakuba nani nje nikhonze ubaba nomama nihlale phansi abantu abasha amabandla ekhona agcweleke la eThekwini amabandla kodwa nje wayeke wonke lawo mabandla uzohlanganyela nathi yeyi kula sibona khona ukumusa kaNkulunkulu ayibonga inkosi ngiyacela nonke ke enikhona kule ndlu nisishayele izandla kakhulu nabo bonke ababukeli bethu emakhaya kuzindawo ngezindawo nabazothola le video later siyanibingelela egameni lenkosi uJesu amen bashayeleni izandla babukeli nani babukeli nisishayela izandla thina esilapha enkonzweni sizokhonza ngishilo last week ngathi ngizoba elike kule insuku angifuna ukumosha isikhathi egameni lenkosi ngiyacela nje ukubona izandla zabantu abakhona phakathi kwethu abaqala ukufika abasivakashela bathi nje ngivakashile namhlanje ngizwile umama ekhuluma ngo colleagues baphi okhole
niphi colleagues. Ake nibashayela izandla kakhulu bazalwane. Ake nibanike uthando lwala ekhaya Eagle Mountain. Awukusami ngoba singabantu bothando nje. Ningamangali. Ya baba ningamangali mabe nibingelela benixhawula umkhuba wala ekhaya. Ayibonga inkosi uJesu nakho ke ya nakho ke bashaleni izandla ke bashaleni izandla. Kuyavakashwa ngapha. Ngiyanotice lento kuyavakashwa ngapha. Bese ngisho nje ukuthi kuyavakashwa ngapha. Angishongo lutho. Angisho lutho bese ngisho ukuthi kuyavakashwa ngapha. Bese ngisho le side elengapha liba nehambi. Bese ngisho nje ukuthi ngapha angazi bakhona abaqala ufika ngapha akuvakashwa ngapha. Niyasazi isizulu ukuthi mangabe ikhaya lingavakashona ukuthi wani kuthi walenza njani. Angifuni ukuyisho leyo nto ngoba ngiyanikhulekela nikwazi ukuthakatha ngenithandazela kangaka. Kusho ukuthi okwenu ukuthi nimeme ni-invite nani nikwazi ukuba ke neyivakashi. Kungabukeki ngathi kanti ani. Bese ngiyisho nje. Asibashaleni izandla nangapha. Sonke sibe khona ivakashi. Siyabonga kakhulu eniqala ukufika enisivakashela. uNkulunkulu anibusise bafowethu. Ngiyabona kukhona osisi nobhuti nobaba. Siyabonga kakhulu baba. uNkulunkulu anibusise kakhulu. Sibonga kakhulu mem uku-invite ama colleagues ihambanike. Ngizonibeka izandla namhlanje nginikhulekele so that umlilo uqhubeke uvuthe lapha emsebenzini. The whole staff sasemsebenzini sibe converted, sisindiswe sazane noJesu. Bese nibuya nonke bese nikhonza la nizoyibona ikhampani yenu ukuthi izokhiqiza iproduction izolontosa. Uma ngabe anengikholwa hambani next week nize nabanye niloku nje nibathinta kancane balokhu beza nithule nibheke bese niya ku manager noma ku CEO noma ku nimbuza ukuthi iproduction yala icompany ihamba kanjani. Uma ngabe ubuze ukuthi income nje la ecompany engenayo ihamba kanjani. Uma benitshela noma bebuza ukuthi nibuzelani bese nibatshela ukuthi kunohlelo olusha esifuna ukuliqala sikhulekele le company. So sifuna ukwazi ukuthi mzukwane siqala ukukhuleka i-income yala kule company iyayihamba kanjani, i-production kule company iyayihamba kanjani, ngoba singene emkhulekweni kunomunye umfundisi akathandaza ukhipha utiko losha phuma gijima. Mabanika ama-figures noma banikeza i-summary production bese nibhala phansi. Bese lokho niba-recruiter nithi asiyeni enkonzweni. Istaff sonke sala nisebenza khona sogcina sisindiswa. Uyabona sindiswa nonke nayeza la. Niyothola amabonus njengoba ningabonus nje lapha emsebenzini. Ngiyaprofeta yini. December nathi niyabonus. Niyayithola. Uyabona indlela ubhuti lesikipe esibomvu ahleka ngakhona kuyasho ukuthi ayikho ibonus. So uma nike na recruiter le staff kulonyaka ngiyanitshela mina sonke istaff sasemsebenzi sizokhonza la nizobonasa kulonyaka. Mase njalo kuzoya mina enkampanini. Amen. Siyabonga kakhulu bafowethu uNkulunkulu anibusise egameni lenkosi bazalwane. Ziyakhala ke Friday egameni lenkosi before sikhuphuka siya eGoli. Ngiyacela siphumeni ngobuningi bethu sizokhuleka
sikhulekele Friday nje sobe sispecialize egameni lenkosi nje ngiyayisaba inkonzo uNkulunkulu ayenze eGoli phakathi nensuku nje uNkulunkulu uyangitshela egameni lenkosi ukuthi hamba uyobakhulekela uvule baphinde bavala labo bantu. Usethi uNkulunkulu hamba ubakhulekele nje ubatshela ukuthi ubusuku bokuvulwa kwemithombo egqitshiwe yavalwa. Uthi uNkulunkulu hamba uvule. Hey wavula uNkulunkulu. Wosani ke Friday 6 to 6 sizovula na ufakazi walokho. Zike zathi ngathi ziyalunga into zakho kwaba ngathi hawu naku kwabuye kwathi ngqi. Buyake. Lokhona lolo hlobo oluphindelwa athi ngqi. Buyake sizovula kuloko ke masivula akekho ke uyophinda vale egameni lenkosi uJehova makavulile uvulile. So ngiyacela ke bazolana on Friday konzo ka 6 to 6 as invite abantu siphume ngobuningi bethu okunye sobe sekukhulekela uhambo oluya eGoli noma ngabe undiza ngebhanoyi noma ngabe uya driver noma uhamba ngetaxi noma uhamba ngebhasi asiphumeni nje ngobuningi bethu egameni lenkosi sizokhulekane siwabonile amandla kaNkulunkulu futhi siwalindele na this Friday egameni lenkosi ethu Jesu sizomthatha nje u3 days from Tuesday Wednesday sizobreaka on Thursday. Ngithi ke uma ngabe u6 to 6 ezakithi kuba iduty yethu yokuzila sifast. Ngizwakala mayiseGoli siyakhuleka kodwa asifast ngoba phela masiso fast iviki neviki siyajumpisa babe kuseGoli asikuzili ukudla unless uholwa umoya ongcwele then ungafast. Kodwa ke uma beseGoli siyabakhulekisa ukuthi bafowethu la nikhona siyathandaza sinani ngomoya. Mayibuya la eThekwini bathola ibreak eGoli abafast bathi ke Theku siyanithandazisa sinani emkhulekweni. Abantu abaningi ke inkonzo yokuzila ukudla bayayenza kodwa abanakho ukuqonda ukubaluleka kwayo. Ngihlezi ngithi uma ufuna ikusebenzele noma ngabe yipi into kaNkulunkulu uma ufuna ukuthi izwi likusebenzele noma ngabe yipi inkonzo oyenzayo uma ufuna ukuthi uNkulunkulu eqhubeke ekusebenzise ungayijwayeli ukuthi avele sengiyazi kufana nami ngiyazi every Sunday ngimala kule pulpit kodwa uma ngaya ngalokho ukuthi ngiyazivela ke komunye umfundisi ozoma la ipulpit Sunday kuma mina lokho kuzongishaya ngoba kusuke kulimite uNkulunkulu nokusebenza kwakhe. uNkulunkulu usebenza kanje. uNkulunkulu akafuni sibe familiar ngezinto zakhe noma ngemisebenzi noma ngamandla akhe. uNkulunkulu, that is why lithi ke iBhayibheli, let your heart be renewed. Inhliziyo yenu mayivuselelwe ngaso sonke isikhathi. Kusho ukuthini lokho? Kusho ukuthi uNkulunkulu akwenze izolo, angenzele khona izolo, angingazi kuye nginento yokuthi wenzile izolo. Akube ngathi ngiyaqala ukuthandaza kuNkulunkulu namhlanje. Akube ngathi ngiyaqala ukwenzela uNkulunkulu. Akube ngathi ngiyaqala ukuhlabelela ngime. Akube ngathi ngiyaqala ukushumayela. Akube ngathi ngiyaqala ukunikela. Akube ngathi ngiyaqala ukuthandaza. Kube kusha, so that because makuba kusha uNkulunkulu usebenza kakhulu. Ngamagama makuba kusha usho ukuthi uvula inhliziyo ukuthi thela Nkosi, thela. But once waba familiar, the anointing is very sensitive. The anointing isebenza kanje. When you become familiar with the anointing, you are stopping the blessings and the flow of the Spirit sika uNkulunkulu phezu kwempilo yakho. That is why anointing, you must not be familiar with it. Kusho ukuthi novo uqobo kufanele ngaso sonke isikhathi ulindele okusho ukuthi Nkosi yami namhlanje kaze uNkulunkulu umphathiseni ubaba. Weza uthi siyamazi thina umfundisi wethu namhlanje uzobe eshisa. Akuzi ukusebenzela ngisho noma sengishisa mina kodwa wona ngeke ukusebenzela.
kufanele ngaso sikhathi ulindele okusho ukuthi Nkosi yami kazi inkosi namhlanje uphetheni. Uma wenza njalo then uvula icapacity ukuthi ucobo lukusebenzele. Haleluya. Bakhona abantu. But once wazi wathi hawu mina lapha vele kwazi into ziyenzeka. Lapha kwazi into ziyenzeka. Ngiyazi vele uzothi nje 1 2 shops bese kuyavuleka. Ngenzeka ngavuleki. Why ngoba ususuka phela wena manje ukuthi uyazi. Lindela okusha kube ngathi uyaqala ufika la. You know why abantu abafikayo ba receive ukwendlula abantu okudala bakhona. Ukuthi laba abafikayo abazi umuntu aba expecte anything, balindele nje iswi nokusebenza kaNkulunkulu. That's why they receive. Uzumangala ukuthi hayibo abantu bayafika lapha enkozweni babusiseke mina kunini ngaba khona icapacity i-expectation yakho ngizoshumela njengasekudala. Ngiyakuprepare manje ngoba ngifuna ukuthi ureceive. Ngifuna ukuthi ureceive. Uma uhlezi njalo uexpectile ukuthi uNkulunkulu uzosebenza, Nkosi ngilindele okusha namhlanje. Fana nomkhuleko wakho na uthandaza uthi Nkosi dala okusha namhlanje. Wakhuleka umkhuleko njalo kusho ukuthi uNkulunkulu uveza okunye ongakazi ukuveza. Ngoba uNkulunkulu kaphelelwa ekuvezeni izinto ezintsha. Bakhona kodwa namhlanje eThekwini. Weza kuNkulunkulu ekseni uphume ekhaya ebusuku uyolala kumgqibelo kusasa uzovuka enkonzweni uthi Nkosi kusasa sicela ukubona okusha. Dala okusha uthandaza lo mthanda nasekuseni uthi baba sesiyaphuma okusha Nkosi. Uyombona uNkulunkulu na ufika la. Lothi iviki lingakapheli uthole ama calls, uthola ama emails akhuluma indaba ezimnandi, aphethe into ezimnandi, aphethe nama thousands nama millions akho. Njengoba nje kunabantu uNkulunkulu la usengitshelile. Kunabantu uNkulunkulu lana azobabusisa kodwa ngifuna ukuthi bangizwe kahle. Kunabantu uNkulunkulu uzonibusisa futhi angisabi nokusho ukuthi uNkulunkulu uzonika ama millions. There are people la abane grace yama millions. There are people who are going to receive millions in this house. Bamba nayi into uNkulunkulu ayikhulumile. Uthe ngiyakubabusisa ngibanikeze ukuze ngibonise amandla ami. Kodwa lokho engiyobanika kona ukuthi umsebenzi wami ivangeli leqhubeke. Ungalenzi iphutha lokuthi athi uNkulunkulu akunikeze ama millions uthi siyabonga kunini sidonsa kanzima. Ayishabalala sizokubona manje sesifuna la ngathi kunama econ. Bese nayo uyanyamalala. Uke wanyamalala ithi ngutshele awukazi uvele TV. Kodwa ngalelo langa uyovela and uyovela kulo hlelo oluthi I blow it. Uyovela ku I blew it. Kalilu shabalala neyitori. Genesis chapter number 2 verse number 2. Ungayithola useshweni lokuqala ukuvela ku TV, first time uvela ku TV uvela ku I blew it. Hayi akuvela nje kulezi ezinye inhlelo egameni lenkosi. Bazongicela ningikhulekisa kulamaviki azayo engathi iyalunga into yami. Ngizabe ngiqoka impurampura ngiyokhuleka eNaturena eKaizer Chiefs Village. Engathi egcineni bathi ayi oza shabalala uzothandaza. Oh Jesus. Ngeke ngangena eNaturena ngathandaza. Okuyinto nje ukuthiwa iCup Chiefs Ithathiyane, Chiefs Ithathiyane. Oh Jesus. Hallelujah. Yamabhakaniya namasandana wayithandi ke lo ishoyo. Okay bazalwane, on a very serious note ngiyacela sibuye sithole izwi lenkosi. Bazothi kanti umfundisi unjani lona? Okay, ngicela bazalwane sibuye naku number 1 sithe inyanga kaJuly
ngokwethu ngokwekhalenda yethu yala ezweni siphila kulo sikuJuly sithe uJuly inyanga ka7 onyakeni utshela makhelwane yazophelile unyaka ziyashesha insuku nazo ziyangithusa nami ngendlela eshesha kakhulu uNkulunkulu kanti usefuna ukuqeda ngempela yini awu Nkosi siyofika ezulwini nje singaphethe lutho singasho ukuthi sake sawabona amandla kaNkulunkulu cha mina ngingafuna ukuhamba manje hayi hawu safanele sidle okuhle kwezwe lokhu uNkulunkulu akusho athi you shall eat the goodness of the land sifuna ukubona lokho sifuna ukudla okuhle kwezwe sifuna ukuthi izwe libone futhi livume ukuthi uyaphila uNkulunkulu enemkhonzayo sifuna udrive imoto ezinhle sihlala emizini emihle into yethu nje ibe nohle ibe nje ohle ibe nohle ibe nohle ibe nohle ibe nohle sibe nezimali ezinhle ezinganayiqalekiso ezinhle angithi uyabona yonke into yethu nje ibe yinhle imizi yethu ibe mihle imishado yethu ibe mihle abantwana bethu babe bahle ngikhuluma kahle ngisho Amen. ya siqoke kahle ayibona hamba uhle kuhle uhle si drive kahle sithandaze kahle awunkosi sesikhathele na ukukhala emthandazweni awusisula inyembezi Nkosi kunini isikhala baba ake sikhuleke nje sithi baba egameni lika Jesu wazi wamuhle uNkulunkulu ekseni wamuhle Nkosi ebusuku usha inhliziyo ngaphakathi xhuma ngoba uNkulunkulu akwenze uthi na ubuka umuzi wakho uthi ha nalezulu elincane Nkosi engihlala kulo kodwa Nkosi kanti wena unjani simakade awu Nkosi awemo uyibona kuyithile lakho phansi uthi kodwa Nkosi kanti yini lengako wayibona kimi nje mina nginje uthi nawuthanda ukuthandaza ngenhliziyo manje ekhulekile uphatha ifoni yakho uthi awubuke Nkosi imangaliso zakho awubuke ibalance enginayo ebank Standard Banking nebalance eso FNB nebalance eso yabo uwabale nje amabhanki nje uwabale uthi kodwa Nkosi kanti yini Oh Jesus. yini Nkosi Hallelujah. Walithi iBhayibheli emva kokudonsa kanzima egcinene abantwana bakaIsrael bangena eGibhithe Amen. manje amagama uNkulunkulu ngeke angidlulise entweni kanti akazi ukufaka Hayi Nkosi yami. uyangena ekhanda natshela makhelwane uyangena Oh Jesus. ngiyabonga mfundisi Oh hallelujah. Jesus. yanakho ke ngiyacela ke bazalwane ukuthi singene masinyane I just want to finish up the message egameni lenkosi ethu Jesu and then we are coming back on Friday na Thursdays besina inkonzo yomkhuleko la from 6 1 hour from 6 to 7 1 hour of prayer nje lana kuyadudula nje 1 hour kuze kuyovalwa umthandazo Genesis chapter number 2 verse number 2 kodwa ke mhlambe mbambe ngamabomu u1 uthi 1 uthi 2 noma umbambe futhi uyophelela ku2 noma ku3 yes ku3 Genesis chapter number 2 verse 1 to verse number 3 Incwadi kaGenesis chapter number 2 verse number 1. yes Kwase kupheleliswa izulu nomhlaba kwase kupheleliswa izulu nomhlaba kanye nombuthano wakho konke. kanye nombuthano wako konke umbuthano wasezulwini wapheleliswa umbuthano wasemhlabeni futhi nawo wapheleliswa uNkulunkulu waqeda ngosuku lwesikhombisa imisebenzi yakhe abeyenzile. kubambeke lokhu why sithi number 7 is a number of completion the number of perfection isishiso ukuthi uNkulunkulu waphelelisa yonke into ngalolu suku luka 7 that is why we say number 7 is the number of completion the number of perfection everything why city the number of perfection because everything that God created everything was just perfect. That's why we say number 7 is the number of perfection. Because everything that God created was so perfect, including you. You were so perfect
before the falling. Oh Jesus. But even after the falling, we were redeemed by the blood of Jesus. We are perfect. Oh Jesus. Ngeke vese ningizwe. Omunye ngathi akekho umuntu perfect la emhlabeni. Ngokwethu thina abantu, but ngokukaNkulunkulu we are perfect when we are in him. Because uma sikuye siphelelisiwe. Akabe umuntu akabi kuKristu ashode. Umuntu uma ka kuKristu lithi iBhayibheli uyisidalwa esisha. Meaning sibuyiselwa kwindalo kwi-creation as you were perfect. So now mawubuyela kuKristu wamukela uKristu uba yisidalwa esisha. Mama kama ubuyela from the origin yakho when you were perfect. Because Jesus, when he comes with perfection of God. He comes with the blood. He purchased us. He paid a high price. There is no value economy. Gold and platinum and silver and diamond, they are nothing compared to the blood of Jesus. We were purchased by the high price. No value of amount can buy you. You were so worthy that you were supposed to be purchased by the blood. If it wasn't for the blood, oh Kwasiyam, imfihlakalo le izwe alinqondi lento. Bayalotsholwa abantu kule nsuku. Hey, alotshola umuntu kubizwe imali eshisiwe, kodwa noma kunjalo ayifiki kule thina esalotsholwa ngayo, le thina esathengwa ngayo. Negazi lenyamazana eyidura ukundlula umuntu azifiki kuleli gazi likaJesu. Yabona amarhino ayadura, amalayon ayadura, amabuffalo ayadura, kodwa abafiki kwigazi likaJesu. The blood of Jesus. Ayikho into ezulwini emhlabeni ngaphansi komhlaba, ayikho into engalinganiswa ivalue yayo ilingane negazi likaJesu. The blood of Jesus is one of the expensive things in heaven, on earth, under the sea, under the water. There is nothing that is expensive than the blood of Jesus. Oh, Jesus. Hey, manje, we are washed by this precious blood. That is why abantu bathi waze wamuhle ugqoke nje ingubo endala, kodwa abantu awusemuhle kahle abakhona ukuqonda ukuthi akusingubo ekwenza ukuthi ube muhle, kodwa yigazi likaJesu. Bese lengubo awukodwa moyengcwele i-complete leli gazi liso perfect, liso whole, the blood of Jesus. Tshela makhelwane ngiyadura makhe, ngiyadura makhe, ungangiboni nje ngiyadura ngoba ngithengwe ngegazi likaJesu. Shayela izandla uNkulunkulu. Hallelujah. Namhlanje I have to finish this. Kwase kupheleliswa izulu nomhlaba. Kwase kupheleliswa izulu nomhlaba. Kanye nombuthano wakho konke. Makhulunywa ngombuthano kusho ukukhulunywa ngezinto ezikhona ezulwini. Ama-angels, ama-cherubims, zonke idalwa upheleliswa kwemibuthano le. Emhlabeni kukhulunywa ngabantu, kukhulunywa ngezilwane, nako konke ukupheleliswa imibuthano leyo. Uyinhlanzi, izilwane eziphila emahlathini, izilwane eziphila ngaphansi kwamanzi, izilwane eziphila enwabuzela, kwase kupheleliswa imibuthano yonke. uNkulunkulu waqeda ngosuku lwesikhombisa imisebenzi yakhe abeyenzile. Phinda futhi lelo verse. uNkulunkulu waqeda ngosuku lwesikhombisa imisebenzi yakhe abeyenzile. uNkulunkulu waqeda ngosuku lwesikhombisa imisebenzi yakhe yonke abeyenzile. Amagama, it took uNkulunkulu 6 days to create everything esibonayo nesingayiboni. Oh
Oh, Jesus. including mountains and trees, valleys and everything, water, everything, man, everything. It took uNkulunkulu 6 days. Now, day by day, God was not in a hurry. When he was creating, he took his time. That is why after whatsoever that he created, the Bible says, and God said it was so beautiful, and then God said it is fine, and God said it is perfect. And then God said everything ayidalayo wathi uNkulunkulu kuhle. Mayedala umuntu wathi muhle, ufana nathi ungumfanekiso wethu. Yonke into yaphelelizwa. There is only one verse pre-creation. I think Genesis 1, I think verse 4 or 5. The only time uNkulunkulu after akhulumile akazange ashoke ukuthi kuhle lokho. The only verse pre-creation la uNkulunkulu angashonga ukuthi kuhle. I think 4 noma 5. Ilithi ke iverse la khona wayesathi uNkulunkulu akube khona inhlukano phakathi kwamanzi. Amanzi awahlukane kube khona amanzi aphezulu kube khona amanzi aphansi. Now you have to understand ukuthi la kune separation kho akasho uNkulunkulu ukuthi kuhle. Why? Because uNkulunkulu akathanda ukuhlukana. Oh, Jesus. Nikhona. So that is why nasibandla mele sithandane ukuze uNkulunkulu athi kuhle. Kwaba ne division kwaba khona inhlukano akasho uNkulunkulu ukuthi kuhle. Na ku Genesis the only verse angashonga ukuthi kuhle uma kuhlukana amanzi ahlukaniswa phaka ngoba amanzi ayesuka phezulu kuya phansi noma ayesuka phansi kuya phezulu. The whole world was water. There was water all over the surface until God said, let there be a separation of waters. Water from water. Let there be a separation. And then he called the above water as the heaven. And then called amanzi agcwele phezu komhlaba ngokuthi ulwandle noma amanzi kwawona lawa agcwele umhlaba wawaqaqa wawayisa ndawonye kwasala umhlaba kwaba nolwandle. Akashongo ukuthi kuhle. Why? Ngoba akakuthandi ukwahlukana. uNkulunkulu, God is unity. That is why you see there's God the Father, God the Son, God the Holy Spirit. But these three, they are one. Akusikhona ukuthi uJesu uyedwa noNkulunkulu naye uyedwa noMoya oNgcwele naye uyedwa. Cha, kushintshana ama-functions ukusebenza. God is the master plan. Jesus is the one that can know or read the mind kaNkulunkulu. Konke uNkulunkulu acabanga already uJesu sekazokwenza, because these three, they are one. uNkulunkulu munye ezulwini liphela, uNkulunkulu munye umhlaba uphela. Abekho oNkulunkulu kodwa uNkulunkulu munye. Babusisiwe abambulakalelwe imfihlakalo yokwazi ukuthi munye uNkulunkulu. Akakho munye emazulwini, munye emhlabeni, munye ngaphansi komhlaba. He controls the whole universe. Lithi iBhayibheli, he controls. Ngathanda into eyashiwo ubaba uMahlango uthi he controls the universe. There are galaxies and everything. He controls the whole galaxies by the power of his hand. Umhlaba kuthiwa revolve around kuthiwa uyena. Kunama galaxies, kunabo planets, Earth, kunabo Jupiter, kunabo Mars, kunabo Venus, and all this. Kuthiwa eyedwa. He can control and manage. He controls this earth. He controls your Jupiter, your Venus, your Mars, and everything. He controls water on the sea. He controls wind. When the wind blows, he can change the direction of the wind. He controls waters on the sea.
amanzi olwandle amagaga akontrolwa nguye, ilanga likontrolwa nguye, ama-seasons njengoba siku-winter uye ocontrol ama-seasons. Njengoba abaningi la bakuyi-winter spiritual, your summer is coming. Tell your neighbor your summer is coming, because he's the one that controls the whole universe. In other words, he's the one that controls seasons. If there is a season of dryness, if you are going through a season of dryness in your life, let me tell you, the season of plenty, the season of multiplication, the season of blessings is coming your way. It's dry now, it's not raining, but the rain is coming. It's gonna rain in your life. Bayeka bahlekayo ingoba bawaqonda ama-season. Umuntu uyandlula kwi-season. Hey, siyandluliswa abanye manje bakuyi-season yabo life is good ifana ne-LG, kodwa kukhona abantu who are going through barrenness, kunabantu who are going through wilderness. But let me tell you, you are about to approach your Canaan. You are about to enter your Canaan, because he's the one that controls seasons. Awutshela umakhelwane kungasidala uzongena, akuzuhlala kunje. Oh, hallelujah. Glory to Jesus. Wahlabelela kahle lo muntu wathi ngeke kuhlale kunje. Awungeke kuhlale. Wahlabelela kahle lo. Kusho ukuthi wake wandlula ey'ntweni. Jesus. Nami angimazi uNkulunkulu ukuthi yena uNkulunkulu angavesana umuntu nje embusise nje. Hey, Nkosi yami. Angandlula indawo. Ngoba ubaba wakho uNkulunkulu avela athi mntana mthatha. Hey, Nkosi yami. uNkulunkulu ufana umbuke njengawe mzali. Unabantwana. Unayo imadlanyana onayo, that you can even buy a house for your kids. You can buy a car for your son or for your girl. Why ungavela umthengele manje? Uzafunda isikole. Just buy him a car. You can afford it. Just buy her a car. Aye esikolweni drive. Why unayo imali enough that you can even buy a new car cash? Kodwa umthengele. Yindaba ufuna ahambe ngenyawo. Nasi isizathu. Ukuthi makangaphuma endlini zisuka angene emotweni aye esikolweni, aphuma esikolweni angene emotweni aye endlini, lo mntwana akazukhula kahle. Amen. Kufanele impilo ayazi. Amen. Ahambe ngezinyawo, zikhona imoto la ekhaya esekwazi ukudrive kodwa simniki. Amen. Ngoba kunento esiyisebenzayo la kuye, simbukile nje. Siyambuka nje la ekhaya makwasho imoto ya reverse nje usereverse kahle kwazi eyiphake kahle. Sikuthulele ngababomu lokho. Akusukuthi asikubona. Siyakubona zi reverse kodwa ngeke sikunike ukuthi uhambe. Jesus. Hayi kwana zi reverse nje uyiphake la. Hey, Nkosi yami. Yindaba siyakufundisa. Amen. Your father and your mother, they can afford to buy you a car. Your father God can afford to buy you a house and buy you a car and buy you anything that you need. But God is still training you. He's not going to give it to you. Because it's a waste to give to a person who have never went through things. Amen. Abo, I blew it. Jesus. Imawo. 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 Namanguphazamisana. Namanguphazamisana. Imawo. Jesus. Okay, asibuyen. Bazalwane. Some of the people, they lack knowledge. That is why they end up taking wrong decisions. Tina elokishini le eKatlehong mangisuka eStandard One ngiya elokishini ngiyohlala elokishini eKatlehong kamamkhulu wami. 2 houses from kamamkhulu abengihlala khona, ujumpa 2 house 1 2
on the third house, kune family very rich. That family was super rich. They were not even supposed ngokubuka kwethu ukuthi bangahlala la sihlala khona. They were supposed to kuma suburb aseGoli mhlawumbe bahlale khona. They had everything, the fence, the wall, the paving, the house. Angisakhulumi ke phakathi. They afford to have everything. Umfana khona at the age of 13 the boy was driving. Singazi ukudrive sibadala kuyo. Because the boy was driving. Abeka umncame. Esondeza drive. By the time eqala enza grade 10, I think standard 8. Grade 10 according to the language yanamhlanje. Already the boy had a car. Wasala kona ukuthi akakwazi uku-applyela i-license at that age. But mama, that boy was driving. Mama, babathola yonke into abayidingayo laba bantwana. Bebana everything. Kama weekend bayathathwa baye emagemini bayodlaliswa baye edolobheni bodlala nabelungu mama game. They have everything. What happened is very sad. Yonke lento bebayithola kalula. I don't know how this boy will end up at drugs. He took all the money. Washayisa imoto le. Wathatheka baba nayo wayishayisa. Waphuza umfana wawadla ama-drugs. Mncane kithi. Jesus. Now mawuyibuka lento. Abazali injongo yabo bebanento mfundisi ukuthi sakhula kabuhlungu thina. So wena awukwazi ukudonsa kanzima. Thina sadonsa kanzima ukuze wena ungadonsi kanzima. Amen. Now they showed love but in a wrong way. Nkosi yami. Jesus. Mntwana suthathe la ekhaya siyathandwa la ekhaya abantwana baqala manje bathatha imoto belukhuza angazi wangena kanjani kuma drugs. Nkosi yami. A young boy wa end up ahlala estrategy yaba buhlungu lento. Bathutha ekhaya kuba bawushiya umuzi abazange bawudayisa bavele baphuma bawushiya kunjalo. Kwahamba isikhathi uhlela umuzi kwaze kwangena amaphara kwangena abafana basigqekeza bathatha impahla kwasa inganalutho indlibule banyamalala abazali. Ubuhlungu ababuzwa. Kodwa ke uma ngathi ubuyele emumva uyayichecka lento ibona abamosha ingane. Parent, be careful. As you are showing love to your kids, be careful. Oh Jesus. Show love that has training phakathi. Don't just show love. Because le genge isuke ithathe ngenye indlela. Ithi ungazongitshela mina ekhathi nasihlupheki mina ngishode ka next. Angithi abayazi lento yokuthi umuntu ufanele eqale endlule eyintweni. Yabona impilo yokuswela sometimes yamtraina umuntu. Kodwa ngisho ukuthi asweleni. Amen. Sometimes ukuleka ezinye izinto will teach you. Imagine if every member of this church you can afford anything that you can buy. Will you come to church? Will you come and serve God? Who can tell you? Akekho umuntu ongakutshela. Noma ngabathe bazalwane Sunday 7 o'clock asiphelele la ngathi uyadlala ushabalalazi. Thina siyephathini. Sihamba ngama-range thina. Siyephathini ngoba una everything. Okunye uNkulunkulu akusekhona ukuthi asinako. Kukhona nethi uNkulunkulu ulinde isizini. Oh, I blew it mama. Bafikelwe isizini bengekho ready. Nkosi yami. Jesus. Wabona umuntu ukuthi I'm super, I own the world. Azakutshela ukuthi ungangitshelani wena ngakuthenga nefamily yakho. Nkosi yami. He's got money. He's moneyed. That is why life iyahlonishwa. Ngiyamthanda umuntu ondlule ezintweni wafunda. Hayi ondlule ezintweni waphuma still akafundi lutho. Ma umuntu meludlule ezintweni uthi usudlulile usungapheshe. Uthi hey madoda waze waphuma umuntu egcineni.
besuthi ake ngithi reverse ukuthi what have I learned out of this, because what is important is to learn. Some of us uNkulunkulu uvuma ngabom ukuthi singene ezintweni anayo iprotection, anayo uNkulunkulu ukuthi angakhuza imimoya kodwa angayikhuza iye. Why? Because sometimes bazalwa there are lessons esitholayo kuzinto esindlula kuzo. Uma ungabe uhlala isikhathi eside ungasebenzi, uthola imali, uthola umsebenzi, bese uyakhohlwa, uyayiphuphuda, awusabuye ekhaya ngeweekend wena zololoku uboswela unganalutho, ucela imali kuba awusabambeki wena, awunqenge umuntu wena. Be careful. I-experience ondlule kuyo ayikufundisi impilo ukuthi impilo ithithwa kanjani. Kunabantu abashoda nje ngelesson, ama-millions ngabe sewafiki. That is why uNkulunkulu akamnikeza umuntu ama-millions. uNkulunkulu nama-millions awabekile for wena, man of God, kodwa akazi ukukunikeza wona. Uzoqala ekunike kancane, ekubuke ukuthi how do you manage your finances. When uyakhipha nje uyaphuphudla athi uNkulunkulu is not fit, is not fit, let me try someone else. Atraye omunye, athi omunye ha kunini ngihlupheka, le mali ngifuna ukuyivalela ngize ngiyofa, ayithathe ayivale. Yayi ukuphuma kwe-10 rand kumuntu ona 50 million, akhulume ngathi kuphume akhulumela u-10 rand, athi uNkulunkulu is not fit, let me try another one. Because uNkulunkulu, when he blesses us, he need people who are kingdom minded. Kingdom-minded people, they understand where I'm coming from and where I'm going to. Because kunabantu abathi sebayitholile ayivalele, sibathe siyapledgisa, sicela abantu abazopledga nge-1,000, unayo athi ha hayi ngeke, hayi 1,000 imali enga. Wena wawuphila nge-10 rand, wena wawumanage uphila nge-10 rand, namhlanje uyahluleka. Hayi bazalwa, uNkulunkulu will give you little by little. If you manage it well, then God will trust you with billions. Oh Jesus. Hallelujah. Awe nje umzali ungathini nje ingane uyinikeza 1,000 rand ngomsombuluko, kusha uFriday seyiphelile. Nkosi yami. Oya ukho safe. Jesus. Oya ukho safe. Ingane uyinikeza 1,000 rand Monday, Friday ayisekho. Nomntana kusho ukuthi wena ngosuku nje ubhuphudla 200. Nkosi yami. Akekho awukho safe. Bayatrainwa abantwana kwesisikhathi ingane uyayincintsha ikhona ukuthi ayikho imali lenya, ayikho. Amen. Nina abantwana benu angathi ayilungile ke thatha ungirasela la ubhuhlu imali. Nkosi yami. Ngiyamthanda thina sakhula la ekhaya sihluphe uyambulala. Nkosi yami. You are killing the child. Jesus. Ngiyakutshela mina uyambulala. Umntwana uzobona iphethe imali eningi igcwele amaphakethe. Imali iyahlupha ke ngoba iyaluma ekhwameni. Imali iyaluma emaphakethe. Imali iyathanda ukuvela. Amen. Hey, imali ungaba nayo uyifihla bathe ugqoka icathulonyane ezijekile. Imali yasho ukuthi kuneza icathulo ezijekile ngikhona. Amen. Imali awuzu kuyifihla ukuthi ugqoke nje ulingisela ibhuni leplaza. Nkosi yami. Ibhuni leplaza lithi lama billions kodwa ligqoka isikhindi esibrown. Ligqoka amasokhakhi. Yebo ma uyawazi. Ligqoka isokhi selifika la lithi. Ligqoka amabhuti lihambe neshirt. Wathi uyabona ukuthi le moto hamba ngayo le ayisho ukuthi ugqoka ikhindi lo muntu. Ikhona imali lapha. Imali uyathanda awuthandi iyavela. Amen. Noma ungayifihla wena. Kodwa yona iyathanda ukulunguza. Njengoba abaningi nje la ngiyabona nje iyalunguza imali. Amen. Oh Jesus. Kodwa la ngithi wozani bazalwane. Bathi ayinyanga ephakathi nendawo umpostoli asinayo. Kodwa mina ngiyayibona ithi. Amen. Jesus.
Lento kuthiwa imali ayifihleki. Hey, imali izo-expose khona bafihla inhlupheko bayodiliza iwardrobe eshop efihla inhlupheko. Nkosi yami. Address to kill. Imali, inhlupheko, lezo zinto ngeke uyifihla. Amen. Inhlupheko izovela usuyishayile man. Kodwa nje inesmell sayo. Nkosi yami. Jesus. I-poverty noma ungayifihla ngengubo every week ugqoka ingubo entsha, but i-poverty will always smell. Nkosi yami. So is money. You can hide it and act as if you don't have anything, but money will always show up. Jesus. So is poverty. You can hide the poverty by dressing well, by smelling well, but the poverty, we smell the perfume, izovela. I-poverty smells of poverty. Sivela usugqoke kahle umbone ukuthi hayi yana ugqokile kodwa ekhona into e-office. Nkosi yami. Jesus. There are things that you cannot hide. Some things you cannot hide. Nkosi yami. They are so powerful in such a way that you can't hide them. Jesus. You can't hide the poverty. And you can't hide the money. Jesus. If you have a couple of it, we can see you. Nkosi yami. Noma ungahamba ngeveni othi umgwaqo ubhekele yona ihamba ithi ihamba itsheka. Kodwa sizobona ukuthi kulokutsheka kwale tekisi ikhona imali. Oh Jesus. Ngaze ngifika kanjani? Buya sisi hayi asibuyeni ku7. Hayi siqeda namhlanje. Verse number 1. Verse number 1. Yes. Kwase kuphelelisiwe izulu nomhlaba. Ngicela legama elithi kwase kuphelelisiwe ucomplete, ngicela ukuthi uma underline. Kwathi sekuphelelisiwe. Kwathi sekuphelelisiwe. Yini lephelelisiwe? Indalo. Amen. Everything that was created was complete. When God completed his work. Yes. Kanye nombuthano wakho konke. Kanye nombuthano wakho konke. uNkulunkulu waqeda ngosuku lwesikhombisa. Nayi ke indaba yethu ke namhlanje la ikho. uNkulunkulu waqeda ngosuku lwesikhombisa. Imisebenzi yakhe abeyenzile. Yonke imisebenzi yakhe abeyenzile uNkulunkulu yapheleliswa. uNkulunkulu ngosuku lwesikhombisa wenzani? Wenzani? Waqeda. Qatelela sisi. Waphumula ngosuku lwesikhombisa emisebenzini yakhe yonke abeyenzile. Waphumula ngosuku lwesikhombisa kuyimisebenzi. Kuyimisebenzi. Hayi kumsebenzi, kodwa kuyimisebenzi abeyenzile. Now that shows ukuthi uNkulunkulu was not focusing on one thing. There were different things, different departments that God has to put them in order, that God has to create. There were structures, everything, because he's a God of order. He created things and departments and everything. Departments izinto oziyela esikole. I-department imfundo into esebhayibhelini. It's God who started education. Amen. Because yonke into yakhe ayikade ayenzile, there was order and there were departments. Now man, out of all the things uNkulunkulu has created on planet Earth, the manager of those things was man. Jesus. Man was given power, man was given dominion. Man was given the power to rule, power to reign. Man was given control to control things on planet Earth. Jesus. What an honor. Man was given power to control planet Earth, and all other living things were subdued under Adam, under man. And those things, they come in departments.
department of animals, department of man, humankind, department of yonke into, even nature by itself was given to man to control and to cultivate the land. Man was given power and authority to control things, to speak over things. Man was given power. In other words, man was second after God. It was God number one and man number two. That is why Lucifer, the person that we call the devil or Satan, he was just an angel that was worshiping God. He didn't possess the power that man possessed. No, Lucifer was not powerful than Adam. Adam was powerful. Adam could call things sense. Lucifer was just given this ministry of serving in worship. But Adam was given authority to control even animals, nature by itself. And nobody on this earth was given such a power. It was only Adam who was given power to control nature. In other words, I will be God in heaven. I will control the heavenly affairs. You, Adam, you'll control the affairs of this world. You are the one that has to dictate things. You are the one that has to take control over things. Nature beyizwa ngo-Adam. Indalo yayilalela u-Adam. Ilwane zazimworshipha. Ezulwini izidalwa ziguqa zikhothame phambi kwaNkulunkulu. Kodwa emhlabeni indalo yayikhothama ku-Adam. Ilwane zayikho u-Adam ubenguNkulunkulu emhlabeni. U-Adam waba uNkulunkulu emhlabeni ngoba uNkulunkulu uye wamkhiqibeza ngamandla. Hamba ufunde Genesis 1 verse number 26, and then God said, now let us create man with our image. Let man be like us. In other words, let man have dominion, let man have power, let man rule over anything that I have created. Man was God. Man was God on earth. God was God in heaven. That is why the Bible ekuthokomaleni kwelanga wayehla uNkulunkulu eze ku-Adam ehlale naye njengomuntu ehlezi nomngani wakhe evakashele u-Adam. uNkulunkulu avakashele u-Adam athi, hawu Adam, kunjani Adam? Athi, hayi ngiyaphila baba. Khuluma mani uthi, hayi sisakuphethe kanjani? Athi u-Adam, the whole nature listens to me. The whole nature is under my control. How is heaven? As you see this earth, so is heaven. Everything is fine and perfect. The angels are still bowing and worshiping me. As the animal they worship you, so are the angels. That was a heavenly language that used to uNkulunkulu no-Adam bexoxa, omunye atshela omunye ngokwasezulwini, omunye atshela omunye ngokwasemhlabeni. Hayi ngoba uNkulunkulu mayesezulwini wayengabona emhlabeni, kodwa uNkulunkulu uyayihlonipha i-authority. uNkulunkulu uyayihlonipha i-will. When God gives you a will, God will respect that will. That is why uNkulunkulu kube bekathanda abantu wayengabasindisa yena ngomoya wakho ingcwele noma kwehle yena, kodwa wahlonipha the principles. Athi umuntu kusukela manje uzosa ngokuphelethwa. That is why uJesu akavelanga waqhamuka nje, kwabiza ukuthi uJesu uNkulunkulu alandele ama-principles abekwe nguye emhlabeni. Akukwazi ukuba nengane nje
uJesu wayengazalwa indlovu, uJesu wayengazalwa ielephant, kodwa wathi uNkulunkulu no, akuwanga ama-elephant, akuwanga, kodwa kuwe umuntu obephethe. Ukuvuka komuntu automatica indalo izovuka. Oh Jesus. Oh hallelujah. When man is in authority, that's what the Bible says. When man is in authority, little Bible, when a good man is in authority, there is peace in the land. Oh Jesus. In other words, umhlaba noma ezweni esiphila kulo, uma kungaphatha abantu abagodly, kuba nokuthula ezweni. Nkosi yami. Icrime iyehla, izimpi ziyehla, yonke into ngoba kuphethe abantu abanoNkulunkulu. Amen. Angisho ngingafiki lapho. Angisho nakuphethe abanye izinto ziyaphetha. Nkosi yami. Ngoba khona abaphethe. Hayi manje sekuphethe abantu manje. Nkosi yami. Hayi sokuyimbumba manje. Nkosi yami. Akasekho uzwi lakhe. Sokuyimbumba manje. Imbumba manje ngaphambi kuba wenza into kumele usithinte. Nkosi yami. Wenza ungasithintanga sikuhlalisa phansi. Usichazele ukwenze kanjani ngoba phela siyimbumba. Imbumba GNU. Nobody can take a decision now without to consult others. Amen. Imbumba. Puma politics. Puma. Verse number 3. Puma politics. Abayovota. Abayi. Into zamavoti, into zepolitiki, into zikaSathane lezi, into zikaSathane. Kodwa uhlala la emhlabeni. Nkosi yami. Omunye wathi kuma comment, wathi umfundisi onjani nje yena lo, obiza abantu bepolitiki endlini kaNkulunkulu engabona ukuthi Nkosi yami. kukude kwashabalala. Nkosi yami Jesu. Asibuyeni. Ngosuku luka 7, verse number 7. Ufuna ukubonisa amandla kanumber 7. Ukuthi unumber 7 eBhayibhelini akasenamba nje ehlukanisa ama chapters, akasenamba nje ebhaliwe nje, kodwa unamandla ukuba khona kwakhe. Amen. Ngoba into enoNkulunkulu phakathi. Amen. Jesus. Qethelela sisi. uNkulunkulu waqeda ngosuku lwesikhombisa. uNkulunkulu waqeda ngosuku lwesikhombisa. Finish. Number 7 nje. On the 7th day uNkulunkulu nje wayesethe day number 7. Eyibuka ngazinye ebuka phezulu emkhathini. Yayinhle lento kusho yena. Amen. Eyibuka yayinhle lento. 5 lo, everything was created. Wayengekho lo, ngoba lo ucreatewa kulo. Day number 6 umuntu wayengekho. uNkulunkulu so wayesho lo eyibukela. Wow, this is beautiful. Ebuka umhlaba, the valleys, the mountains, zilihlaza intaba, kuhamba imist phezulu. Ebusuku ebona inkanyezi zihengile esibhakabhakeni, zingaplakwe ndawo. Ngoba inkanyezi ayiplakwanga ndawo. Ungacabanga ukuthi kunogesi obamba amasters, akunagesi lapho. Amasters eme phezulu nje emoyeni. Awekho attached to anything.
amenje and uNkulunkulu wabeka positional, and I'm just picturing nje uNkulunkulu ebeka the North Star, because the North Star is the biggest star kuwo wonke ama stars akho. Ngibuka nje uNkulunkulu ebuka kumagumba amanomhlaba, ebuka kwi-east ukuthi what no, what kwi-west what no, what kwi-south what uNkulunkulu no, kwi-north what uNkulunkulu yes. Star lesisikhulu, North Star what North Star yat yena great what uNkulunkulu. This is beautiful, this is beautiful. Ezinye uzenza zaba inkulu, ezinye zaba incane. Jesus. That is the power kaNkulunkulu. Hallelujah. Yonke lento uyenza uday 5 akekho lo umuntu. After all these other things, I said to uNkulunkulu, who's going to manage these things? Jesus. I need someone that will take over. I need a supervisor, because mina ngu-CEO, kumele kube khona oreporter, because angikwazi ukuzimanejela umsebenzi. Yazi enkampanini mawuzenzela yonke into wahluleka omunye ubaba laphenza yonke into. You can't do everything. Amen. Abalandeli ibhola, uJomo wazi wayehlathini akakaza abuye kuzobe namhlanje. Inkosi yami. uJomo ube manager, uJomo ube coach, uJomo bebenza yonke into. You can't. Jesus. You delegate. You delegate. Angikwazi ukufika la ekseni ngizokhuleka abazalwane bakho. I have to delegate abantu bomkhuleko. Amen. I can't do everything. I'm not jack of all trade. Amen. Some things ufanele zenziwe bogi bese bangitshela ukuthi hayi baba sesikwenzile ukuthi. Jesus. You can't. Abanye abaguli ukuliswa ukuthi wena yonke into we. Inkosi yami. Delegate man, delegate. Nikeza abanye abantu some opportunities. Let them do things. I can't do everything. That I can't draft the letters and don't. Jesus. You guys have to do it. Mina ngizotsho ukuthi yenze ibe so. Then you guys have to do it. Angikwazi ukuvuka lapha ngizoklina siyakudinwa ngiyakudinwa hla ngiphela ngiyawudinwa vele. Inkosi yami. Umklino yimi ngisazobuya futhi ngime pulpit. Nalapha ngiyashutha ayime kanje le camera fanele behenze. Mina ngizibatshelile nje ukuthi ngifuna ukuthi kube so na imending qede. Mina I have to focus on this delegation. Amen. That's what God did. He said, Adam, you run the affairs of this land. When? You'll control everything. If there's something a confuser, buza him. Zidalwe him. Day number 6, kwadalwa umuntu. Ngidlula ngikhulume kakhulu ngomuntu. Cela ungidlule. Sina ku number 7 sisiyathandaza. uNkulunkulu waqeda ngosuku lwesikhombisa imisebenzi yakhe abeyenzile. Waphumula ngosuku lwesikhombisa emisebenzini yakhe yonke abeyenzile. Yeah. uNkulunkulu wambusisa usuku lwesikhombisa walungcwelisa. uNkulunkulu wabusisa usuku lwesikhombisa. Why God specifically bless this day and leave all the other days? Ngokuba ngalolo suku waphumula emisebenzini yonke abeyidalile uNkulunkulu. The reason for God to bless day 7, it is because God rested on that day. Amen. In other words, all these 6 days God was at work. Jesus. He sweated, he did everything. But on day number 7, he rested. Amen. So that is why he blessed number 7. Jesus. Why God specifically blessed number 7? Because he looked at all other things that he created from day 1 until day number 6. And then on the 7th day, he rested. Oh, Jesus. Number 7. You see, the 7th month. Number 7. Number 7 is so significant in a way. Yoguti, everything
that revolves around U7, surely it must be completed. Oh, Jesus. Surely it must be perfect. Oh, hallelujah. Surely it has to have rest in it. Oh, Jesus. Because where there is 7, there is rest. Where there is 7, there is blessing. Oh, Jesus. Because he blessed the 7th day. He blessed number 7. Why? Because he rested on this day. In other words, God was proud of himself and said, I have done it. When odiscouraged ukuthi nawenza izinto ezinhle akunamuntu appreciateayo, akunamuntu okutshelayo, ungasakhathazeki, sitshele wena. uNkulunkulu wazitshela ye wathi kuhle engikwenzile, wathi uNkulunkulu yayinhle into engiyenzile, akalindanga uzotshelwa omunye, wathi uNkulunkulu yes siyayinhle lento engiyenzile. Nawe nawenza izinto ezinhle bangakutshela, izitshele wena ukuthi hayi ngishayile yiyo. Keep on telling yourself until man realize ukuthi izinto zenzayo zinhle. They will come back bazokutshela ukuthi hayi mfundisi uyayenza into yakho, nase bakutshelile ungasayitsheli wena. noNkulunkulu naye uAdam asamtshelile ukuthi mihle imisebenzi yezandla zakho. uDavide athi mihle Nkosi imisebenzi yezandla zakho. uma ngibuka Psalms chapter 8 or Psalms chapter 2, to David, when I consider the heavens, the moon in the sky, I ask myself a question: what is a man that you are so mindful of him? You don't mind of stars, you don't mind of moon. Moon and the stars are the work of your hands, but the moon and the stars and everything, they are in your hand. But when it comes to man, man is not in your hand, but man is in your heart. When I consider the heavens, the moon and the stars, I ask myself, what is a man that you are so mindful of him? When a person is mindful of you, it means when he goes to sleep, he thinks about you. When he wakes up, he thinks about you. When he dreams about you. Why? Because you are so mindful of that person. You buy something, you remember this person. You do something, you remember. You are so mindful. If you are so mindful about someone, it means ayikho into oyenzayo ngaphandle kwalo muntu ungamkhumbuki. Everything that you do kufika ukuthi konjukiwa ukho, ngiyahamba konjukiwa ukho, ngiyolala konjukiwa ukho, ngiyavuka konjuki. You are so mindful of a person. That is why ke uNkulunkulu ufuna ukuthi ke sibe ngabantu abanjalo. Ekulaleni kwethu sicinga ngaye, ekuvukeni kwethu sicinga ngaye, ekuhambeni kwakhe sicinga ngaye. That is why yethu Apostle Paul, in him we move, in him we have our being, in him bazalwane, in him everything that we do, in him. Tell your neighbor, Mark, be mindful of God, because in him we move, in him we can preach. Without him I cannot preach. In him I can bring revelations. Out of him I can bring revelation. Out of him I can explain the Bible. That is why in him we have our being. In other words, in him we are complete. In him we are complete. In other words, the devil is a liar. If the devil say to you, you are not complete, you need help, the devil is deceiving you. In him you have your being. In him you are complete. When you are in Christ, you are like a baby. When you are in Christ, you are like a small baby. A small baby depends on the parent. In other words, when we are in Christ, sibanga bandwa uyena
othi manje fanele adle inyama, uyena othi fanele adle ubisi, uyena othi fanele ahambe. Njengengane idepende kumzali. Umntwana uyahlala angazi ukuthi yazi angaphakama, yahlala ingane encane ihlale yayifunza yonke into, uhlela bheke phezulu umntwana, yonke into uyifuna udepende kumzali, uyamphakamisa. Akazi umntwana ukuthi ngelinye ilanga uyophakama kuphakameke engekho umzali. Athi uthi umama wenza iwashini abona sokuthi ta hawu wena soyahamba. Kunengane ezingazange zaphakanyiswa, zabanjwa, zafundiswa, zacathuliswa. Kunengane ezasuka nje zahamba. Kodwa Nkosi yami moya ongcwele, kunabantwana, ngithi mina kunabantwana abangazange babanjwa kwathi phakama nana, kathula nako kwathi da. Kunako abantwana nje kwasuka kwaphakama kwathi vilivili kwenza ukuthi kuyaqineka, kwathi hayibo kwabona liyaphakama unyawo, kwathi laphakama unyawo. I prophesy in this house in the name of Jesus, akuvuke lolo hlobo labantwana abangayi kuphakanyiswa, abangayi kucathuliswa. Akuvuke abantwana abazothi basuka bahambe, size sibuze ukuthi hayibo uhanjiswe ubani, ufundiswe ubani. Ubone kuyagijima, nake kuyawa, nakuwa kuyavuka, kubaphezela, kuphinde futhi kume, kuya futhi kugijima. Akuvuka abantwana abanjalo. Hayi abantu abazofuna ukutshelwa yonke into, abantu abayophakama bacathule kuphela ucathula, agcine sekahamba. Moya ongcwele spiritually ababoshwe inyawo, ngiqaqi ibopho enyaweni. Walk now, walk in the name of Jesus. Walk into your destiny now. Walk into your breakthrough now. Walk in the name of Jesus. Walk. Hamba. Kudala yonke into yaqathuliswa. Akwazambele kulo. Akukuphakame. Uthi ngiyayenza lento. Kudala ngihluleka. This time uyabona abanye abantwana bayakhathala, uhlala lokabheke phezulu, abheke umama kuyakhangeza. Abanye abantwana gcina sekaphakama, umama athi uyalungisa lapha, ezwe sekubampidwa, nakathi ubheke emuva naku usekula, nakathi uyabheka kumile. Hawu lona use babiza abanye, hey wozani nizobona, ununu sekayazimela, ununu sekayahamba. Umama asuke kancane, ahambe kancane, kubambidwa khona kokulandela ukuthi kufuneka ingane eziyobambiswa silandele. Yebo angayazi indlela ngibambelele, kodwa kufuneka lolu hlobo labazalwane oluyothi mpostoli ngiyawubamba umphetho wakho, ngiyawubamba umphetho, abamba umphetho kuze kuqina amaqaka nakuqina amadolo. Athi asuka athi mpostoli sekuyahambeka, baba sekuyahambeka, baba sekuyahambeka. Kufuneka lolo hlobo, hayi ingane ifunzwa njalo kodwa sihleli, iyafunzwa iyadla ihleli. Phakama, rise up, rise up. Your time has come, your season has arrived. Rise up, rise up, rise up, rise up. Kule nyanga njengoba kuphela u7, rise up. Rise up. Thutuma khona nomtshela uthi makhe vuka uhamba, sukuma, phakama uhamba. Ngaloku depende kubani. Sensele man, sensele sesiyathanda. Yila mabashika, bonke abacrippled spiritual, bonke ababoshiwe spiritual, ngiyabakhulula manje. Uyahamba kule sizi, uyazenzela kule sizi. Ngegama likaJesu, ababoshiwe bababuqashuka isibopho, abahambe.
Walk now. Walk. Walk in the name of Jesus. Walk into your destiny now. Walk now. Walk into your dreams. Walk, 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 walk. In the name of Jesus. Shikata. Ripapa setelebo. Uramababa shikaya. Hey, walk. Take a step and walk. Take 7 steps. Get out of your seat. Get out of your seat. And take 7 steps. And move forward. Not backward. But move forward. Take 7 steps. And move forward. And while each and every step you are taking, prophesy. Prophesy and say, I can make it. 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 Take 7 steps. Take 7 steps. And move forward. Say, I can make it. 1, I can make it. 2, I can make it. 3, I can make it. 4, I can make it. 5, I can make it. 6, I can make it. 7, I have done it. Oh, hallelujah. I have done it. Oh, hallelujah. I have done it. Oh, glory to Jesus. I have done it. Oh, hallelujah. Ah, Oh, thank you, Jesus. lokho bokuwehlula Oh, thank you, Jesus. namhlanje ngizomemezela ukuthi ngeke kusakwehlula lokho bokuzama kungazameki namhlanje ngithi kwenzakele. Oh, thank you, Jesus. Shayizandla ubonga, Oh, shayizandla thank ubonga, you, Jesus. Hallelujah. shayizandla ubonga uNkulunkulu. Shikathala babosi, shikatamatokosotaka, shibababosi kebeya, otopokosaya, yondelebosekaya, ilabababosanteke, ripapapapapasa, shikatatalababosa. What is impossible with man? With God, all things are possible. I guess the Shaizanda bese siyabonga. Oh, moya ngcwele siyabonga. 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 Siyabonga uNkulunkulu. Siyabonga Dwala. Ushamaya. Shandele mosane. Yanana mamas. Yana babosaya. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Father. Thank you, Father. Our season has come. Our season has arrived. Our season has arrived. Our season has come. In Jesus' name, Shalizanda Mesiyabo. Utingosi kwenzakele. It is finished. It is complete. It is finished. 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 Tetelestai. Tetelestai. It is done. It is finished. It is complete. Shamako Sakatosh. Shiba Baba Kosotakata. Shiba Baba Sikebeya. No Mama Baba Satakadamosh. Rekepo Santa Paroshata. Iba Baba Sate. Shaizanda zako kakhulu wenza umsindo ubonga uNkulunkulu. Come on, church. Come on, church. Come on, church. It is done. It is done. It is finished. It is complete. Oh, thank Come you, on, Jesus. celebrate the greatness of our God. Hallelujah. Celebrate victory in the name of Oh, thank you, Jesus. Jesus. Celebrate. Thank you, Jesus. Come on, celebrate. Glory to Jesus. Shout. Glory to Jesus. Shout. Oh, hallelujah. Shout. Oh, thank you, Jesus. Hallelujah. For the last time asimshaleni izandla kakhulu uNkulunkulu. God bless you. God bless you. God bless you. Expect your miracle. Expect anything in your life. Anything good.
uNkulunkulu belinde lokho. Wena nje uthi I'm waiting upon the Lord. Naye uNkulunkulu uthi I'm waiting upon you. You know, man of God, I'm waiting upon the Lord. I've been praying. God is saying I'm also waiting for you. Because you can't be in me and fail to do things. Because in him, listen, Pastor, listen. Lan. Bukan men. Meganen uNkulunkulu yamsebenza. Lalela. As the Bible says, in him. Go underline the word in him. If you are praying, you are doing things and things are not happening, ask yourself, where am I? Because in him, as was worship, in him we move. Stagnation, a demon of stagnation. You can't. If you are in him, even the spirit of stagnation can't hold you back. In him we move. Hey, kuye sihamba basibophile. Usibona sihamba nje kwezinye indawo uyothola ukuthi siboshiwe kodwa sihlalanga salinda ukhululo. Siyahamba. Why? Ngoba sikuye. In him we move and in him we have our being. Siphelele njengoba sinje masikuye siphelele. Yes, man of God, I just need a wait. I just need a wait. Mngani wami, yazi chomi. Ngithi nje yazi ngifisa nje ngelilanga engathi igili ngakefike nje umuntu oprofetayo. Yabo? Umuntu oboniswayo. Yabo? Yazi nje ka prophet nje kube khona nabantu nje ababonayo, abakhangayo enkuzeni yazi ababo sinamsebenzi munye. Kwenzani ukanga kwakho? Kuyasivimba ukuthi singamove. In him we move. In him we move. I so wish as ngathi lingake lifike lelo la. You are waiting. Whereas others are walking. When we are waiting. Make awubona la liyashona aliveli pass. Hayi ngilindile lizovela. Lona liye libe late. Kuhlwe. Make sekuhlwile ngeke lisafika. Lizofika ngisalindile. Leso sikhathi impendulo ithi stand up and walk. Rise up and walk. uJesu nakafika kuloya akazange amphakamise. Wafika wathi uJesu, wena take your bed and walk. Lento behleze lala kuyo. Lento beyimthwala ithwala umzimba wakhe alele alindi. The day kufika uJesu wathi uJesu thatha uhlaka lakho uhambe. Lento beyimthwala wafika uJesu yena wathwala yona wahamba nohlaka alithwe. Wahlangana nabantu bathi hey uthwalelani lento kuyisabatha ubani lokuphilisile. Wathi lona ningabuzi mina buzani lo othe ngiphakame ngihamba. Nababuza ukuthi uphume kanjani ngoba wena sayithakathi ifamily yakho ngoba wena sakuloya. Mababuza ukuthi uphume kanjani uthi buzani kulo ongikhiphile sengiphumile. God bless you. Cela simshaya izandla uNkulunkulu kakhulu cela ungene emnikelweni. Mabonke basibukele emakhaya. God bless you. And thank you for tuning and thank you for watching. May the good Lord bless you. Lalela, this is a season of rising up and do it for yourself. God has been waiting for you. As you are always saying, I'm waiting upon the Lord, I'm waiting for the Lord, I'm waiting for the Lord. God is also waiting for you. The day you will make up your mind and say, the prodigal son, he said,
to himself while he was sitting with the swine. He said to himself, because there was no one around him. He was in the mess. People could not reach him because he was in the mess. He said to himself, he talked to himself. He said, I will rise and go to my father and say, Father, please forgive me. I have messed up, but now I'm back. Please allow me. I understand I've lost my position. Make me one of your servants. As long as I'm around this house. Lithi iBhayibheli wazitshela wathi uma ngisuka ngizoya kubaba ngifike ngithi baba ngixolele angikwazi bengikwenza ngenze nje kuba ngomunye wezisebenzi zakho la ekhaya kodwa ubaba kathanga ya ngithi walithatha ifa lakho angithi wayithatha imali zakho wayoziplowa le ubuyile manje ahluphe lithi iBhayibheli ubaba wakhe wamamukela wathi son welcome back home ngoba lokuba uvanzile estratini wehlisa ivalue yale family uyasehlisa uyasihlasisa welcome back home lithi iBhayibheli wathi mthelele namanzi wathelelwa amanzi wahlanzwa wagezwa lithi iBhayibheli wathi lethani ingubo wagqokiswa ingubo wasuswa a garment of shame njengoba namhlanje abaningi bagqoke the garment of shame abantu bakubuka baze bakusizele bathi kodwa Nkosi yami siphelile kuleso sikhathi sokusizelwa ngabantu singena kuyisizini wagqokiswa wamgqokisa wathi ubaba wakhe yabona mfana wami lethani indandatho balethe indandatho wathi uyabona le ngufaka yona mfana is to show my love to you as my son. I can't throw you away. You are my son. Wabuya emva kuba enze njani ebuyele ezingqondweni lalela isho ukuthi indendo njoba ulindile as a man who was seated on the gate called beautiful gate good the man always was expecting every time people who are entering into the presence kaNkulunkulu entering to the house yena was always wafika amadoda njalo wayicela abantu bamsizele bathi Nkosi yami isono yazi bemnike something wafika amadoda athi nafika lamadoda nakuwo wacela wathi ngiyacela athi amadoda ngahleke lalela lesiliva negolide abakunika lona laba bandlula la bayongena labadumisa uNkulunkulu thina sinalo wehlisa ubuso waswaba bathi cha lalela isiliva negolide asinalo kodwa lokhu esinako siyokunika ko ngamanye amagama this is a permanent solution ngoba le yokunikezwa udependa kubantu into etemporary uyakhangeza namhlanje bakuniki bahamba abantu sahleli lapho futhi uficwa zemvula uhlale lapho unethwe izulu uNkulunkulu ufuna ukukunikeza a permanent solution lento ukuthi uphila ngokucela njalo uthi uNkulunkulu is over uzebheka kona bathi ngesilungu beggars are not choosers umuntu uyocela awuna choice kunalo sikunika awuna choice so uNkulunkulu ufuna ukunika permanent solution. The man of God said rise up in the name of Jesus, walk. We don't have silver and gold, but what we have we give it to you in the name of Jesus. Stand up and walk. I say even to these people in this house this morning, listen, what you are expecting I don't have, but what I have is the anointing of the Holy Ghost. By the anointing of the Holy Ghost, rise up and walk. Rise up and walk in Jesus' name. God bless you kuba bonke abasibukele emakhaya. uNkulunkulu anibusise. Muthanda inhliziyo yakhe ivuma. Ungayitshala imbewu.
No matter how far you are, it doesn't matter. There is no distance for prayer. The anointing of the Holy Ghost can touch you wherever you are. As far as you are, but the anointing can reach you there and bless you there. May the good Lord bless you. I am your apostle, MJ Shabalala. Salute. God bless you. Shalom.